president wethu. Into ngazi ukuthi ngiyena ngendlela engibuka ngayo ngathi enjoy lento. Okay. Because noma kunenkinga noma ngabikela kuthatha isikhathi ukuthi resolve inkinga. Futhi angikhumbuli nje ngimbona kuthiwa nje uthathe serious ama foreigners. Ngezwe nje akusho ukuthi abavakashi la ekhaya South Africa bamukelekile futhi benza irand ukuthi inyuka. Kusho ukuthi vete uyawathanda. Ebihloba sasa. Kuhlungu kakhulu bafethu when it comes to umsebenzi into engiphatha kakhulu kakhulu ngihlala kwenye indawo lapha engihlala khona ePennyville. Yazani ukuthi ama foreigner akhishe emafemini ngoba labantu into abakwatisa ngayo ngizofika mina unginike umsebenzi mhlambe ngibe nenhlanhla ukuthi ngine profession yami efuna lo msebenzi uzongibuza ukuthi imali engacela engathanda bangiholele ngithi mina ngifuna 25,000 Mabete lifike ke lezi zimbane mntana ezokulona lifuna 5,000 yasilimaza le nto ngoba mabefika emafemini let's say wazi imshini bazothi ndodo uthi singeze emalini into abazenzayo abasilimaza ngako letho uthola emafemini amaningi kugcwele bona ngoba bona bayagaina ngithi because le mali ebizokhokhela wena isiyehlile bona sengiyabona babagcwalise all over nabantu into engibona kuba ne skills banama skills ahlukahlukene into abangabe ngisho bashaya ngayo mhlawumbe nathi masingafunda ukuzimela useve noma yini onayo uqala ibhizinisi encane ukuze ukwazi ukuthi ungene esikoleni wadinga ukuthi kunesikhathi la uthola ukuthi i-course yakho ithatha 2 months bese kunama social networks uyakhona ungena online uapply ku-Clisho ungene online ufundile something uselect uthola certificate khona la ongakwazi nokumarketa ngayo I think nokubalezi kubantu base South Africa ngoba I remember kuqala into edudula bethi comment bethi ama Nigerian sifike siqala umsebenzi bese nifuna ukuzosiphuca amabhizinisi ethu lawa siqala nathi nani lazy nibe lokubheka phezulu lapha emjondolo yenu niphuza utshwala nibhema insangu nidla ama drugs thina sewadayisa ngiphika kodwa ngeke nisibone siwadla ama drugs nina nibe lama drugs senze umsebenzi emveni kwalokho senifuna usiphuca kusha manager athi nje ngeke uma ucabanga kungenziwa kanjani kanti kungalanyulwa kanjani wena uthini ngamaforeign awahambe noma kwenziwe njani hayi awahambe awahambe labantu basilethela nje ihlupheko bayasibulala bayenza nama VN athusayo khompyutha nje kona abanandaba basabi basitshela ukuthi bona bangena kuma border badlule nge500 rand bethi bazodila nabo bhuti bethi emathaveni laba badawayo bazobaqeda ngenhlamvu bethi osisibethi ngoba bathanda amadoda bazobafakela usheve ematshwaleni babulala kwasana eSouth Africa washo khona nje elinye lalikhuluma lithi lona ize nebhama ngaze izingaki wathi ba ama group wabasukela nje ngezitolo zabo baziqhula inhlamvu bashaya kwasana base basho bazodila nama club kakhulu kuba siyidawa kakhulu kudumile ukuthi kunokwenzeka kunezindaba ezithusayo ezinokuvela ukuthi endaweni ukuthi ke kunabantu abafike bababhubhisa ngenhlamvu kunabantu abashonile nje abaningi amaphekatheni ungabe usho khona yini ukuthi ama foreigner nesandla kuleyo ngeke 100% ngisho ukuthi abantu bakhona bayifihla yini kwenzeke lento ekhulunywe kwiVN ya-trenda kuma WhatsApp group kwagcina lapha egcineni sekwenzeka exactly lento ebishuye lo muntu obvious ama foreigners nawa involved wena ungaliqoma ni foreign awe yo azingamanthi ngicamethi ngibe single for the rest of my life makuthiwa sesele wodwa ngamanje ngithi nje nami ngicela ukushona noma ngibe single ngeke ngiqome lezo ziyaloya 1 okwesibili zenzani ilimo dade bethu baboleka ngisho imali emabank umuntu akubolekise imillion athi uzokhokha kancane nawe kulutheke uvume ukuthatha imali umuntu asuka ashiya kanjalo bakutshela ukuthi bawu retire bazokunikeza ukuthi ube nemali eningi benza nje bayigame kahlahla abantu bangaphandle bayigame uzofika umuntu athi uyaretire wena ngicasisa iform ngiyakusiza iphuma imali yakho mayiphuma imali yakho ingena kuye uhamba nemali yakho yonke wena ususele kanjalo bajole nawe ngazi noma umqondo bayawudoma yini odade bethu balutheke yo uthi sengihamba ngebhenki athi umuntu ukhipha u250,000 baby ngizokukhokhela yazi ukuthi nginamabhizinisi why ungabi nawo 250,000 namabhizinisi hamba ebhenki
ngizokunisa nga-10,000 akuneze ka-3-4 Yeah. after that lapho uzokhokha u-3 years wonke nemali ngisho ngakuthiwa kanjani usamngisho ngangichama libe i-bounce libe njani ngeke ungibone mina ekwerekwereni ngiright ngibukile abantu behlukumezeka ungazi ukuthi umuntu ungamkhipha kanjani nginabo futhi abangani abajoleni nawo inhliziyo yami beyibabuhlungu ngibona umuntu esehlukumezeka khona le story lesi ngangisasebenza le eCharlotte Maxwell ukuyothandana naye lo bhuti uma ethandana naye ubhuti alande umfazi wakhe phesheya yathi kulo sisi she's my sister maye ngeke usisihambile emsebenzini ubhuti ukulala nalo muntu ngedlozi lalo sisi noma noNkulunkulu amkhonzayo wajika endleleni ukhohlwe something after i-hour wabuyela endlini mayifica wafika wasekamereni balele kodwa utheni usisi wakhe ngalo mzuzu usemthengisa indlu base kunemoto ngaphansi kwegama likaGeli ubani usenkingeni lobhuti ngoba sebanjiwe vetshe sekunalezi zimo usala yedwa sisi ngomuntu osayinile lapha uGeli. Kodwa uthini ngalento yokuthi kubo labantu bohamba khona abantu mhlambe ngempela ababaleka emazweni akubo bebalekela ukusindisa impilo zabo mhlawumbe abangafikanga ngobugebengu kulelizwe futhi abangadayisi ama drugs uthini ngabo? Hayi ke laba banjalo ngicanga ukuthi labo ngasingabacelela ushwele as long benama permits benayo into ukuthi la ngivumele base South Africa phela mabe engenakho wrong vede basalimaza umthetho awuvumi uhlala